Asiqhubekeni ke ihlobo zokumkhonza. Ngizochaza kabanzi ukuthi yini i-natural law. Mangabe ngichaza i-natural law manje angake zugxila kwimdanti yayo ngoba yona idinga ukuthi ngibe ngikulungiselele kahle engqondweni yakho ukuze uzokwazi ukuyibamba ukuthi oh okay. Kodwa okubalekile njengamanje wena yazi ukuthi yonke lento esizokhuluma ngayo i-natural law, umthetho wendalo. Ongakhethi noma uyisigebengu noma umuntu olungile, ongakhethi ibala lamuntu, ongakhethi uhlanga, ongakhethi indawo, osebenza ngendlela efanayo kuwo wonke umuntu ophilayo. Ake sibheke ukuthi i-natural law inezigatshana okanye sibiza ngama-principles ayisikhombisa angaphansi kwayo. Kukhona i-principle of mentalism, eyokuqala. Eyesibili, principle of correspondence. Eyesithathu, i-principle of vibration. Eyesine, i-principle of polarity. Eyesihlanu, i-principle of rhythm. Eyesithupha, i-principle of cause and effect. Ebengike ngakhuluma ngayo kwenye yamavidiyo kade ngichazela ukuthi okwenzayo kuyabuya noma kanjani. Okwenzayo kuyabuya noma kanjani. Nangiphikisa nangitshela ukuthi anizubulala amaphela, nangitshela ukuthi ngiyawadla kusho ukuthi lawo maphela ningithuka evidweni engangiyenzile. Esikhombisa, the principle of gender. Lebe ngikhuluma ngayo njengoba ngikhuluma ngengqondo yakho ukuthi ingqondo yakho ihlukene kabili, inendawana ethanda ukuba sandoda, iphinde enye ithanda ukuba umuntu sasimame, kodwa not ngendlela yokuthi umama nobaba. Cha, feminine no masculine in everything. Njengoba wazi ukuthi angithi nafunda amaflower ukuthi iflower linale ndawo umama nendawo ubaba. Angithi niyakwazi lokho njengoba nazi ukuthi ukuze kuzaleke into ofanele kube khona umama nobaba. Kodwa ke leyo nto ikhona kuyo yonke into ephilayo. Feminine and masculine energy ikhona kuyo yonke into, kodwa sizoyichaza ke mangabe sesiqhubeka. Bese kuba khona ke kube khona lo mthetho omunye kowes-8 noma iprinciple yes-8 abantu abathanda ukungayikhohlwa. Le yona ibandakanye ekutheni lokho ogxile kukho ikona okuba okuphumelelayo. La ingqondo yakhe egxile khona lokho nendaba nakho ikona lokho okuzoba umphumela. Le sibheke nje kuphela ukuthi ukuze sizokwazi ukufunda ukuthi kukhona into ebizwa nge-teachability, okusho ukuthi ukufundiseka komuntu kungakanani noma kuhamba kufikephi, nokuthi kuba yiziphi izinto eziba nomthelelo ekutheni umuntu akwazi ukufundiseka. Njengoba nazi-ke kukhona nina abanye bama-moron angeke nize nikwazi ngisho ukufunda. Ngisho umuntu engakhuluma isiZulu aphinde ka-20,000. Njengoba ngizofundisa la ngifundisa izinto zika-Mark, kodwa mawukuthi awuhambiselani nazo hlala uzosafarisha. I-fate yakho leyo into ezokwenza ukuthi wena ungayi phambili. So qala ke sibheke ukuthi umuntu ofundisekayo umuntu onjani. Oqala umuntu ofundisekayo umuntu onengqondo engenayo imbono, efuna ukuthi umuntu mangabe eshinto bese wena uyayiphikisa. Uyidisregard ungakayazi noma iqiniso noma ayilona iqiniso. Uvele nje wena uthi nje mina ngeke ngize ngizwe ngonomusa, ngeke ngize ngizwe mina ngonomusa. If ingqondo yakhe injalo ungayilaleli le video, ungayibuke futhi ngoba ayizukusiza ngalutho. Umuntu futhi okwazi ukufundiseka umuntu oba nengqondo evulelekile ukuthi noma ngabe le information iyintsha kimi noma ngiqala ukuyizwa namhlanje, kodwa ake ngivulele ingqondo yami ngengizwe ukuthi kungabe yinto engakwazi ukuthi ngiphinde ngihambe ngoyihlaziya kabanzi ukuze ngizobona ukuthi lento iyasebenza noma ayisebenzi. Okusho ukuthi izinto engizoyikhuluma la wena kuzoya ngelevel yakho vele ngiyazi, angeke ngikhulume ngama-vibration nama-frequency ngoba vele izinto engingazazi lezo, izinto ekude nani. Ngisho ngathi mina ngikuKhozi FM wena uku-Metro FM, still uzobuza ukuthi hayi kuyini kona lokho, hayi kuyini kona lokho. Ma ukuthi awu-understand indaba yama-frequency vele uzoyibamba late, awuzuyibamba manje.
Mawunga understand indaba yama frequency kulungile hlala kanjalo ungayazi indaba yama frequency. Okubalekile nje ukuthi yazi ukuthi ingqondo yakho izokwazi ukuthatha izinto mawukuthi wena uvulelekile. Ukuvuleleka kwakho kulwazi kusho ukuthi uyasho ukuthi ake ngimlalele lo muntu ukuthi uthini. Bese ke emva kwalokho uyakwazi ukuthi ujudge ukuthi ngabe lento akayishoyo ngabe into engikwazi ukuthi ngiyithathe noma ngiyi-understand noma angikwazi ukuyi-understand. Vele ke lo lwazi luzothanda ukuba nzima. Lihlula ngisho abantu abakhuluma isingisi uma kuphasho manje useyathukana ngisho ukuthukana ngendlela abantu abayiduphunga ngakhona. Umuntu usekhulume into kuzo kwaphela iminyaka o10 ekhulumana nento eyodwa abantu abafuna ukulalela. Nami mangiqala ngifundisa abantu bengikhuluma ngithi abantu yenzani meditation uphefumula kanje mangabe uphefumula abantu mangabe ucabanga ukuthi usho lezo zinto ngoba wena unalo lo lwazi ngicabanga ukuthi mhlawumbe umuntu uyanikweleta noma mhlawumbe umuntu uncengile. Vele ukuqala kwami kuba neawakening bengenza ama video ngibe nomoya phansi kodwa sikho isidingo sokuthi ngikuncenge. Mawufuna uyafuna mawungafuna ufuni, simple. So ingqondo yomuntu ke uyazi ukuthi kuno left brain lo osetshenziswa abantu abaningi njengoba most yabantu bengakwazi ukucabanga kahle basebenzisa only iside elilodwa lengqondo yabo eliwu left brain. Most yabantu abakhona la emhlabeni basebenzisa ingqondo yabo yakwa left. Yakwazi lokho. Leyo nto ibheka ukuthi izinto wena lozoyicabanga njengoba utshela ukuthi nje uhlakaniphile, utshela ukuthi ukwi level engafani neyabanye abantu kodwa awazi ukuthi yini natural law. Usebenzisa i-left brain ngaleso sikhathi usasebenzisa i-left brain yakho ebalayo. Ngisho ngabe kuthiwa ibalo ushaya ngo-maths wenza geometry no trigonometry ubashaya ngo-A wena esikoleni sakho usebenzisa u-left brain. Kube khona abantu abasebenzisa ke u-right brain. U-right side wengqondo yakho uqala ukusebenzisa mangabe sewuvulelekile ukuthi yazi ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ngabe yini lento ezimpilo, ngabe yini consciousness, ngabe yini ulalela kakhulu imizwa yakho yo sixth sense. Abantu abaningi bayathanda ukuthi ngine sixth sense. Yes, kukhona lokho ku most yabantu kodwa most yabantu ayisebenzisa i sixth sense yabo and ukusebenzisa iside lakho la right okanye lesokudla sengqondo yakho akuyi ngokuthi une sixth sense kuphela kodwa ke intuition oyisebenzisa kakhulu lapho ukwazi ukuthi ube ne compassion okanye nozwelo kwezinye izinto hayi kubantu kuphela. Kungabe kusezilwaneni kungabe kuse ezintweni eziningi nje ezikhona la emhlabeni uba nayo compassion kodwa ke awuvele nje uvuke ucabanga wena ususebenzisa iside lakho la kwa right. Kunezinto ofanele ukuthi uzenze ukuzokwazi ufike kuleso sigaba ukwazi ukusebenzisa ingqondo yakho le esesayidini lesokudla. Kufanele kube nezinto ozenzayo ukuze uzokwazi ukuthi ube nayo access kuleli side lakho leli lesokudla lengqondo yakho. Awuvele nje uvuke sewonjalo. Uma sewukwazi ukusebenzisa leli side lakho lesibili la kwa right ongalisebenzisi mangabe usuku sakhulu sayingane ufunda isikole ufunda tertiary uhambe emsebenzini yonke le iminyaka yakho ngoba usebenzisa yo left brain, uyakwazi ukuthi ke emva kwalokho sikule sesithi uzelwe kabusha. Ukuzalwa kabusha nakhona ngizophinde ngichaze ngesihloko esinye esibheka ukuzalwa kabusha. Lo makuthiwa umuntu is born again, ungathathi wena ngengqondo yakho yobuthuthu ukuthi lo muntu ngoba nakho uhambile wayokhetha inkosi esontweni. Asikho, angikhulumi la mina ngenkolo, angikhulumi ngenkolo kule channel. Yonke into engikhuluma ngayo la is not religious, it's non-religious information futhi engahlangene ne-religion. So please singangeni nje kakhulu lapho. Uma ukuthi unentshisekelo nogqozi lokwazi ngalento engikhuluma ngayo ezosiza wena ukuthi uthole inkululeko, ngoba ekugcineni yonke lento engikhulumayo inhloso yayo ukuthi wena uthole inkululeko. Ukuthi inkululeko uyayifuna noma uyifuni akudoko eligayelo nomusa lelo, yidoko eligwayele wena. Uma uyafuna uzolalela,
ulandele lezi zinto esikhuluma ngazo la, noma uphinde futhi uhambe uyozenzela olwakho ucwaningo ngokwakho ukuze uzokwazi ukubona ukuthi lento akashoyo iyiqiniso ngempela, ngabe yinto engingayenza ngi-adopt empilweni yami ikwazi ukungisiza ukuze ngithole inkululeko. Mangikhuluma ngenkululeko angikhulume nge-freedom le yokuthi uvotele liphi iqembu manje ninenkululeko, njengoba abantu abaningi la bathi sathola inkululeko ngo-1994 abazi nokuthi yini inkululeko. Ngizoyichaza ukuthi yini inkululeko, ukuthi wena mawukhululekile ngabe uba umuntu onjani ukuze sithi ukhululekile. Hayi ukuthi ukhululekile ngoba mina kumhlanje soba nogesi, une-RDP house, unomgwaqo oyitha road onama potholes la ohlala ngakhona. Leyo nto engikhuluma ngayo ngikhuluma ngaleyo nkululeko, ukuthi usukwazi ukungena noma ikumapha ama-toilet wena la eSouth Africa umuntu omnyama. Angikhulumi ngaleyo nkululeko, mina ngikhuluma ngenkululeko yokuthi wena uyakwazi ukwenza izinto ofuna ukuzenza ngesikhathi sakho la okhona. Inkululeko leyo kodwa sophinde sichaze kabanzi. Isikhathi esiningi ingqondo ke yakwa left okanye icala la kwa left, iside la kwa left lengqondo yakho lona siye sithi li masculine, okusho ukuthi libudodaga. Asikhulumi kodwa ke la ngegender ukuthi umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane. Yonke into ekhona la emhlabeni inama side amabili, it's a feminine side and a masculine side. So iside lakho la left li masculine. Angizuchaza kabanzi ngalokho ngoba into ozo understand ngokuthi uzenzele ucwaningo lakho. Mawukuthi awukwazi inhlobo uku understand igama lesi masculine, soba nenkinga nje, uzomana ungaqhubeki ngoba kusho ukuthi wena eyakhe ispirit safanele siphinde sithi uku-evolve kancane iminyakana and learn lezo zinto so that uzokwazi uku-comprehend lento engishoyo. Kube iside lakho la right lona li feminine, iside lakho ke yilo ledila ne-intuition. Isikhathi esiningi ke ngisho umuntu wesifazane uyintombazana uzalwe ngokwesiqu ufana nonomusa, uyakwazi ukuthi ingqondo yakho usebenzise kuphela lela ka left mangabe ungakabi nakho ukuvuleleka kokuhlakanipha okufanele ukuthi ufike kubone ukuze usebenzise omabili ama-side wakho. Inhloso egcineni sifuna ukuthi wena ubalance, usebenzise iside la kwa left neside la kwa right, usebenzise kokubili i-masculine and a feminine side of your brain. Kubalulekile ukuthi sichaze lokhu ngokwengqondo ngoba yonke into esizokhuluma ngayo namhlanje iyenzeka engqondweni yakho. Ayenzeki esontweni, ayenzeki kamfundisi, ayenzeki enhlangakazi, ayenzeki kuzo zonke lezo ndawo, yenzeka kuwe emzimbeni wakho. Yonke into engizokhuluma ngayo yenzeka kuwe emzimbeni wakho, ayenzeki ngaphandle. Futhi izobe yenza uwena uyenza engqondweni yakho. So kubalekile ukuthi uqonde ukuthi ingqondo yakho isebenza kanjani ukuze uzokwazi ukuthi uqonda yonke lenye into esizokhuluma ngayo. Usuyazi ke nge-left and the right side of the brain ukuthi li masculine la ka left, li feminine la ka right. Angithi asiqhubekeke bese ke soke sibheke futhi la amanye amatemu engeke ngize ngikwazi ukwachaza ngesizulu, kodwa ngizochaza kafushane ukuthi umthelela wawo uyini. Ingqondo ke inendawo ezintathu eziyingqalasizinda sayonke into eyenzeka emqondweni wakho. Okay, kukhona ebizwa nge-art complex okuyi-reptilian brain, yona ekwazi ukukusiza ngezimo zokusurvive noma ukuthi njengoba uphila la emhlabeni ukwazi ukuthi ngiphila kanjani, ngizokwazi ukuthi ngivuke namhlanje ngenzeni, ngilalaphi, izinto nje ezidila nezinto ezi-basic zokusurvive la emhlabeni. Bese kuba khona i-limbic system which is a mammalian brain, yona ekwazi ukuthi kusize ngemizwa ama-emotions wakho. Bese kuba khona i-neocortex which is a human brain, yona ekwazi ukusiza ngokucabanga kanye nobuwena, your soul, your spirit, your consciousness. I-consciousness sizophinde sichaze ukuthi nayo yini i-consciousness. Umqondo wakho unendawo ezintathu ezidlala indima enkulu ekutheni wena njengoba umuntu uphila kanjani. Kukhona le dila nokuthi nje usurvive okanye uzinakekele ubuwena siqu. Enye iphinde
ikhulume ngemizwa, bese kuba khona le edila kanye nokucabanga kanye ne-consciousness yakho. Okay. I-consciousness yakho ke ihlukene kathathu. Izozibonakalisa ngezindlela ezintathu. I-consciousness izozikhombisa ngezindlela ezintathu. Ake ngikuchaze ukuthi yini i-consciousness. I-consciousness ngesingisi ngiyifundele qala laba abafundile. It's the ability of a being to recognize patterns and meaning with respect to events taking place both within oneself and the realm in which the self exists and operates. I-consciousness ukuthi wena ke uwena siqu sakho njengoba uphila. Ukukwazi ukubona ukuthi namhlanje ngivuke ngine shelter, ngivuke nginokudla, ngivuke nginemali, ngivuke nempahla. Ukwazi ukubona ukuthi lokho kwenzeka ngoba bengicabangile ukuthi yazi kuzokwenzeka lokho empilweni yami. Nithi ke mangabe senibhala ko Facebook nithi umuntu mangabe sekumhambela kahle izinto zakhe ethi I'm living the life that I once dreamt about. It's exactly leyo nto. There's nothing wrong. Kodwa umahluko ukuthi iningi labantu alazi ukuthi lokho kwenzekayo kubo namhlanje kubumphumela wemcabango bebeyifakile engqondweni zabo. Abantu abahlala endaweni ezisemaphandleni nosemaphandleni mhlambe endaweni ezinkulayo, umuntu mhlambe useyimeni mhlambe akangakwazi ukuphuma kuzona, yena uzothi hayi mina ngiyahlupheka lesihlala khona ikhansela lethu alisenzela ukuthi nokuthi noma thina uhulumeni akasinikeza imisebenzi asisebenze. Yonke into umphumela wezinto ezenzeka kuwena kuwumphumela wezinto oyicabangayo. I-consciousness ukuthi wena ukwazi ukucabanga ukuthi lokho okwenzeka kimi ngaphakathi kunemphumela owenzeka ngaphandle, ukuze uzokwazi ukuthi phela ukuthi okay ngabe lezi zinto ngingayishintsha kanjani. I-consciousness nje in simple terms iyilokho ukwazi ukurealize noma ubone ukuthi kukhona lokho okwenzeka ngaphakathi kimi nalokho okwenzeka ngaphandle kuhlobene. Ake ngingene ke futhi la engichaza khona ukuthi i-consciousness yakho noma lokho kwazi kwakho ukubona ukuthi kunomthelela phakathi kwezinto ezenzakala ngaphandle empilweni yakho nezenzeka ngaphakathi kuwe emzimbeni wakho noma emcabangeni wakho. Wena njengoba umuntu noma ke ngithi abantu abaningi bacabanga ukuthi bona mangabe beyibuka esibukweni, umuntu uyibuka ngalendlela ayiyona acabanga ukuthi mina ngilomzimba. Wena awuyena umzimba, wena umuntu siqu sakho uhlukene kathathu. Unalo okokuqala nje wena uyispirit, uyabona lo moya wakho lo othi lo moya okhiphayo ufakayo, lo uphefumulayo, lo ongawucabangi noma uyangena umphefumulo noma uyaphuma, lo ohlezi ukhona, lo owawuthola ngesikhathi uphuma esibelethweni sikama wakho ukhala okoqala uthi loyo moya waqala wawubamba, iwona ke lo moya wena loyo. This is a real you, that spirit. Okay, wena uyilowo moya. Lo moya lo ngeke uzuvele nje ube khona wena ungekho isiqu, okusho ukuthi lo mzimba lo wena obiza ngawe iwona lo ohlalisa ubuwena. Lo mzimba lo uyiportal noma mhlambe uyisitsha sokufaka umoya wakho. Bese kulomzimba lo ohlalise umoya wakho, i-consciousness yakho, kukhona umqondo lo ebengiqeda ukuchaza ukuthi uno left no right side we brain. Uyayibona le ngqondo yakho
le ebuchopheni ibona ke lobo buchophe ngikhuluma ngakho, kodwa lapho kukhona into esibizwa ngengqondo edila yona ke nemicabango. Umzimba wakho wona uzokhombisa yonke into eyenziwa imicabango yakho. Ispirit sakho sona sizodila nayo yonke into edila nezinzwa, imizwa yakho, konke kusuka kulomoya wakho. Umoya udila nezinzwa, umqondo wakho udile nemicabango ukuthi mangisuka la ngizodlana. Awuyiphimiseli leyo nto, kodwa ingqondo yakhe iyacabanga lokho. Usuku uma uhamba uyokwenza iqanda, uma ufuna ukwenza iqanda, into eyenziwa yilowo mqondo engikhuluma ngawo. Bese umzimba wona wenza lento eshiwo umqondo. Ngeke uvele uhambe ngomqondo ade ucabanga ukuthi ngizokwenza iqanda bese uthatha umqondo uyise ekitchen. Uzosebenzisa lo mzimba ukuze uzokwazi ukuthi wenze lokho. Noma usufikile ekitchen uzotshela ingqondo yakho ukuthi mangenza iqanda, tshele isandla sami ukuthi asihambe sithatha amafutha, tshela isandla ukuthi asivule ipani, sithathe ipani, noma sivule istove sifaka amafutha. Ingqondo yakho, uyayibona, ihleze icabanga. Imicabango yakho iyona etshela umzimba wakho ukuthi awenzeni. Ngeke uvele nje uphakamise unyawo noma usine. Wena ucabanga ukuthi mawungekho aware noma mhlambe ungakuboni lokho, i-consciousness yakho ingasebenzi, ilele, ngoba i-consciousness yabantu abaningi ilele. Yila kufanele ukuthi uvuke khona ucabanga ukuthi ukuze nginwaye kanje, ingqondo yami isebenze ngokukhulu ukusheshsha ukuze itshele isandla sami ukuthi asizizonginwaya la ebusweni. I hope you understand. I hope ukuthi iyazwakala ukuthi wena uyispirit esidila nemizwa nengqondo edilwa nemicabango, bese kuba umzimba okhombisa wonke ama-actions. Ngizokwenza izibonelo mase sifike esikhathini sokwenza izibonelo. Mhlambe mangenza isibonelo bese ngizenzile vele isibonelo ukuthi uyacabanga uyokwenza iqanda, uhambe uthuma umzimba nje yona wenza lento esuke itshelwe ingqondo. Yikho kubalekile ukuthi izinto ezihlala emqondweni wakho uzinake. Yila esesithi khona usune awareness, usu conscious. I-conscious yakho is awakened, or ivukile ukulala kwengqondo noma ukulala kobulwembu engqondweni yakho, ngoba wena usuyakwazi ukubona ukuthi ukuze impilo yami ingazuba ngalendlela kusasa, ake ngicabange ngalendlela ehlukile, bese uqala kushintsha amagiya la emcabangweni wakho ukuze uzoba nemphumela ehlukile. Simple, right? Okay. Asiqhubeke-ke. Bese ke ngizongena kwinkolo ukuthi yonke lento engizokhuluma ngayo ayihlobene nenhlobo nenkolo. It has zero to do with i-belief yomuntu. Whether uyi-Christian, whether uyi-Muslim, whether uyisigebengu, whether umfundisi, whether umzalwane, whether uyisigruvane noma isikhothane, lento engikhuluma ngayo ayihlobene nenhlobo nenkolo. Ayihlobene nenkolo. Belief is irrelevant kulento engizokhuluma ngayo ngiyichaza. Ngifunde ngesingisi ngoka Mark Pasho ebhalile kwi-presentation yakhe. Human belief is completely irrelevant when it comes to the existence and operation of natural law, just as it is irrelevant in relation to any of the other laws of nature, such as gravity, inertia, momentum, thermodynamics, or electromagnetism. Similar to such other phenomena of nature, the workings of natural law require no belief in order for them to be discovered and known. Lokhu engizokhuluma ngakho ngoba ngizokhuluma nge-natural law, akuthinti ukuthi inkolo yakho iyiphi. Njengoba nomthetho we-gravity, mangathiwa njengoba ngiphethe le ncwadi yami, the weapon of the believer, mangiyekela kanje iyawa
ngenxa yokuthi kukhona imithetho esebenzayo i-law of gravity le esebenza yenza ukuthi mangabe ngiphethe incwadi kanje sengiyekela iwe noma ngabe le ncwadi biphethwe isigebengu esejele ithi kanje iphethwe umalume wami uBhuto ithi kanje iyawa noma ngabe iphethwe umzalwane okholwayo noma ngabe iphethwe umuntu oyimuslim noma ngabe iphethwe ingane noma ngabe iphethwe ugogo noma ngabe iphethwe umlungu noma ngabe iphethwe yindiya noma ngabe iphethwe umuntu omnyama noma ngabe iphethwe umuntu ompofu noma ngabe iphethwe umuntu ohluphekayo noma ngabe iphethwe umuntu ocebile, same thing. It's the law of gravity esebenzayo ngale kokuthi ukholelwa kuyiphi inkolo. Kanjalo ne-natural law njengoba ngizongena kuyona ayikuthinti ukuthi usontaphi, ayikuthinti ukuthi awusontiphi, ayikuthinti ukuthi umhedeni noma awuyena umhedeni. Ngiyenza lezi zibonelo ukuze kuzocaca ngoba iningi labantu ekukhulumeni kwami kuma platform ebengikhuluma kuwo WhatsApp personal, iningi labantu ibona labengenza izibonelo ngabo abathanda ukuba nama opinion ngoba uyitshela ukuthi uyazi kanti awazi. Uyitshela ukuthi uyazi kodwa awazi. Pay attention ukuze uzokwazi nani ukuthi yini i-natural law. Bese ngiyangena ukuthi kukhona amatemu la engifuna ukuphinde ngiwathinte abalulekile le ibaluleke kakhulu ekutheni ukuqhubeka kwethu siyaphambili kuzohamba kanjani. Kukhona itemu elibizwa ngo science versus ignorance. Ne-science kusho ukuthi it derives from the Latin word nisaya, to know, not to know, because knowledge was absent or unattainable. Ma ukuthi wena ukazi nje uzuzwe enhlobo nge-natural law uyaqala nje namhlanje uyayiqabuka leli usewena ungena kule category sesithi ine-science okusho ukuthi awazi ngoba lento le ekhulunywa ngavele bungakabi bungavulelekile kuyona, akekho umuntu owayikhuluma kuwe, akekho umuntu oseduze nawe owaziyo ngayo, ku right akunankinga. Bese kuba khona ignorance. Ignorance it derives from the Latin verb ignore, to not know even though necessary information is present because that information has been willfully refused or disregarded. Like abantu abaningi ignorant ukuthi uzwile nge-natural law mhlambe last year wabona ukuthi wena hayi ayikho nje lento, hayi ayikho nje lento, uyayidisregard. I-ignorance ke leyo nihlukene kabili. Abantu abangakazi abazonhlobo ngalento ne-science people, kube khona abantu abake bezwa ngalento kodwa umuntu athi nje ngeke nje ngize ngilalele, ayisebenzi nje kimi lento, ngeke nje isebenze lento. Ignorance, ignorance. Le ignorance yakho ebuyisela wonke umuntu emuva. Wonke umuntu emuva embuyisela back emuva. Nihlukene kabili ke zazi ke njengoba la uyazitema ukuthi okay lento ezokhulumela angikaze ngizwe vele no science, and then wena wake wayizwa kodwa uyayidisregard. Noma sesiqhubeka sengaphambili uphinde usube usebenzisa ignorance yakho, it was for your own good. Awuncengwa mina angikuncenge. Bese ke kwivideo elandelayo ngizobe sengichaza ke manje ukuthi ke njengoba understand i-basic ukuthi yini i-consciousness isebenza kanjani, umqondo wethu yini, yiziphi izinto ezisebenza emqondweni wethu, njengoba umuntu uhlukene kathathu, lolo lwazi nje lulodwa funa ukuthi ukulicomprehend, ukuyibheke nawe ukuthi yazi ngempela ngumoya nengqondo yakho mhlamba ukwazi ukucabanga utshela ukuthi nje wena umuntu uwena nje wisiqu esodwa kuphelele lapho, uhlukene kanti. Kwivideo elandelayo ngizobe sengichaza ke ukuthi kukhona ulwazi lolo engikhuluma ngayo
i-natural law in particular. Njengoba ngizobe ngikhuluma nge-natural law, lolo lwazi ulwazi olufihliwe, yikho ungalwazi. Ulwazi olufihliwe ngenhloso. Kwivideo elandelayo sobe sichaza ukuthi yini lolo lwazi. Sizolibheka ngesingisi, solibheke nangesizulu ukuze uzokwazi ukuzenzela nawe research yakho. Siyabonga.